Romans chapter 7. And 24 no 25. Oh, what a miserable person I am. Who will free me from this life that is dominated by sin and death? 25. Thank God, the answer is in Jesus Christ our Lord. Amen. Hallelujah. Amen. So you see how it is. In my mind, I really want to obey God's law. But because of my sinful nature, I am a slave to sin. Hallelujah. Masithi amen makuthi siyakholwa lokho. Hallelujah. No. Into ebekekile mfundisi mangibona i-theme ile nto yokuthi imibuzo iningi. Wonke umuntu okhona la unemibuzo anayo. Yakho wazelwa? Yeah. Now umbuzo udinga impendulo. La lencwadi engiyikhotile uPaul ubeka umbuzo after ebeke inkinga yakhe. You see ukuthi ngizawuncedwa ubani, ngizakhululwa ubani, bese kube nempendulo. Athi impendulo ikuKristu. So nginalento ngisaqala eyithi bazalwane, impendulo inamandla noma impendulo imele isisuse from one point to the other. Awutshela makhelwane uthi impendulo kumele ikususe from one point to the other. Oh, hallelujah. Alright, ngakhumbula into eyithi iBhayibheli kangakanani umama lo waseSheba, lithi iBhayibheli owahamba ibanga elide efuna izimpendulo kuSolomon. Lithi iBhayibheli lam wathi nakafika wambuza yonke into angambuza. So impendulo mele ikususe from the point of your need iyobeka in the point of your solution. Hallelujah. So iBhayibheli lithi omunye ozoma phambi kwethu ngelanga le-judgment kuzaba ulo mama this Queen of Sheba. Othi uyothi mina ngasuka endaweni yesidingo sami ngaya la kune solution khona. Now ngifuna sireason kancane bazalwane. Lo mama la aya khona ebekholelwa uzwile ukuthi uSolomon indoda yewisdom. Masithi wisdom. Asikhulume sithi wisdom. Yeah. Uzwile ukuthi ayikho i-question uSolomon ahluleka ukuyiphendula. Now lithi nakafika wadla indlu kaSolomon, wadla nange-order. Kunabantu bazalwane ngicela ukusho kusele, kunabantu isimo sabo siyoguqulwa i-order. Ngoba sometimes i-disorder iyakususa. Hallelujah. I-disorder iyakwenza ukuthi usuke ngenxa yokuthi kumele uyofika la kune-order khona. Sanibonani enkonzweni. Lithi iBhayibheli wadliwa i-order musingehla la bazalwane. Alright. Lithi iBhayibheli wasuka endaweni la bekune disorder khona. Wahamba lo mama, wahamba. Uma umuntu izinto enemibuzo empilweni yakhe ungahambi lutho, uyasuka la ekhona athi let me go, akumane ifamba nishilapho. So kodwa into eyaba ngesimanga kulo mama waseSheba
wathi efika before ebuza imibuzo mfundisi lithi iBhayibheli wadliwa iorder. Hallelujah. Ukhona konzweni? Ya lithi nakadliwa iorder lithi wafaka ke ama question wafaka imibuzo yonke na lithi iBhayibheli uSolomon waphendula yonke imibuzo bekanayo. Lithi egrineni ngela sithi egrineni yabo into ezakwenza ukuthi wena ukhulume namhlanje ekseni uthi uJesu uyimpendulo ingoba kuna la inkinga kufuna ifike egcineni. No kungenzeka uzamile uhambile but ngizoprofeta ekseni ukuthi lenkinga yakwakho lemibuzo yakho ifike ekugcineni. No. Funa sivume ekseni ukuthi akukho simo esingena expiry date. Sanibonani? Ayikho into engena expiry date. So ngizoprofeta ekseni ngakadeliver lento engikholela ukuthi uNkulunkulu ngithume yona ukuthi isimo sakho mase ufikile. Thina sasindiswa mtholi kuhlabelelwa amaculo athi imizamo yami bamakhelwane uthi imizamo yami iyophela mangifika kuwe. Hallelujah. Kungenzeka uhambile izindawo uhambile wazama kodwa bewungakafiki. Uyabona mase ufike kuJesu ufike estishini. Oh hallelujah. Ufike estishini sakho la akuhambi kuphela imibuzo kodwa kule stishi kufika nedelivery. Ngizoprofeta ekseni ukuthi idelivery yakho isifikile. Tshela umakhelwane ukuthi idelivery yami ifikile makhe man. Moya. Hallelujah. Lithi iBhayibheli omama lo wathi ngembala ngempela lento engizwile ngaye iqiniso. Kunezinto ke wazwa wena ngaye ukuthi uyakwazi ukuzenza kodwa awuzange wayibona empilweni yakho. Kodwa namhlanje ekseni uhamba uhlabelela iculo uthi that is the reason I sing and I shout for Jesus came down. Tshela umakhelwane uthi konke engingakuzwa ngaye khuluma uthi konke engingakuzwa ngaye kuyiqiniso. Kunezinto esike sezwa abantu bezikhuluma kodwa sangazikholwa kodwa namhlanje ngizomemezela ukuba wena uyohamba nobufakazi. Elibona bonke abantu bathi mfundisi ngihamba nobufakazi namhlanje. Uyabona lento yakho ukuthi every day uye enkonzweni uzohlala phansi ulalela abantu bakhulume into ababona uJesu abenzele yona ifike ekugcineni ngoba you are next on the line. Tell umakhelwane you think you are next in the line. You are next in the line. Nawe uzoma uzofakaza uthi ngiyabonga uNkulunkulu waseBethesda ngoba nami senginobuFakazi. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Now asibambe lento unala siyakhona nithi mina impendulo must shift you from one point to the other. Uma benamandla okumemezela ngifisa ukuba nawo. Uma benamandla okuprofeta namhlanje ekseni ukuthi awukwazi ukuzwa ngoJesu kungabi ne-shift phezu kwempilo yakho. Ngizoprofeta i-shift kaJehova. Lokhu bekungahambi kuyaqala kuyahamba ngegama bebezuthi ngegama likaJesu. Bo ngifuna abantu abazomemeza. Memeza uthi ngegama likaJesu. Memeza uthi ngegama likaJesu.
lokhu bekunganyakazi kuyanyakaza namhlanje. Lokhu bekunganyakazi ekhaya lami kuyanyakaza ngegama likaJesu. Izandla kakhulu, shaya izandla kakhulu if you believe. Shaya izandla kakhulu if you believe. No, bekezeleleni bazalwane. Nayilento uthi kangakanani lo mama owahamba wathola impendulo. Uthi lo mama uzasahlulela ngoba waya kuSolomon waba nemibuzo wathola impendulo. Athi nakakhuluma ke kodwa lo mdzala lomkhulu kunaSolomon ukhona la. Benzomemezela ekuseni ukuba lo mdala kunoSolomon lona wisdom yonke, lo wazi indlela yezinto ezilahlekileyo, lona amandla okubuyisela, lona amandla okustopha izimo ukhona kule ndawo. Greater than Solomon is here. Hallelujah. Lo waziyo konke ngawe, lo wazi ulala uvuka ukhona lapha. Izwa ngathi bangayikholwa abantu lento. Oh hallelujah. Greater than Solomon is here. Kukho Solomon kuzo zonke izinto anikeze ukuziqhela. Lithi iBhayibheli waqhela ukuhlakanipha. Ngoba ungayithola into oyifunayo kodwa mawungenako ukuhlakanipha izokulahlekela. Athi uJesu, hallelujah, olahlekelwa, hallelujah, impilo yakhe ngenxa yami, hallelujah, unamandla wokuyigcina kodwa osigcinela yona iyamlahlekela. When you have the one who is greater than Solomon, he gives you power to sustain your miracle. Ngizoprofetha ekuseni kunamandla ukugcina imiracle ngoba uJesu impendulo ukhona kule ndawo. Shaya makhelwane umnika high five. Uthi greater than Solomon is here. Ngicela ningifundele. Ngicela 5 yabantu bazama ngizosuka kule ndawo. Ngiyamethemba. Ngicela 5 yabantu. Oh ngiyamethemba. Bless you. Yeah. 5. Ngiyamethemba sihlabelele kuseni. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba. Shotoiwa. Ngiyamethemba. Ngiyamethemba.
Luke 31:10. Umfundele Matthew 12:29. Engiyiphethe ifundeka ngalendlela. For their rock is not like our rock. Even our enemies themselves being judges. Oyiphethe ngeswati angasifunda. Deuteronomy 32:31. Asifundele msini. Ngokuba idwala labo alinjengedwala lethu, nezitha zethu ziyakubona. Alikho lelethi ziyakwazi. Angazi. Ngoba lidwala labo alifanani nedwala lethu. Yebo. Ngisho nezitha zethu ziyakuvuma lokho. Oh, lithi mfundisi Vuma lokho. Oh, asebamba mina lento mfundisi ngathi ungaba nento engibopha ngingasumi lapha. Ngifisa loqobo lokubala. Haleluya. Mfundisi awuphindele futhi. Ufuna sukele lapho. Nibekezelele bazalwane niyasuka. Yebo. Ngoba lidwala labo alifanani nedwala lethu. Yebo. Ngisho nezitha zethu ziyakuvuma lokho. Oh, titha tethu tiyakuvuma. Ebazalwane kunento enginayo abangihlebele yona ukuthi siphuma namhlanje ekseni kunabathakathi abazovuma. Mantashata kapara bashata. Ila la bashata. Ila mahaya kapa. Oriende. Oyanda kasha. Ula. Asifune. Lord 12:29. Literally, oh, how can one enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds the strong man, and then he will plunder his house. Chapter 12:29. Matthew. Yes. Hayi bazovuma. Hayi bazalwane ngathani kholwa yazi. Bazovuma. No. Siphila esikhathini mfundisi wami la abantu bathi siyafana. Number 2 baphinde bathi namadwala ayafana. Sanibonani bazalwane bami. Kodwa ngizomemezela ekseni ukuthi hayi abamadwala kodwa wafana lamadwala. Wafana babizwa ukuthi Jesu bonke. Oh haleluya. Kodwa ngizomemezela namhlanje ekseni ukuba noma bathi bayafana abafani. Ukhona wahlatshwa owabethelwe esiphambanweni. My God, wangcwatshwa after 3 days wavuka. Indifference yakhe bakhona bafa. Haleluya. Bagcwatshwa njengaye kodwa yena wakhahlela iphuna, wakhahlela idwala. Kanti sewuyaprofetha ukuthi amanye amadwala awafani njengaye ngoba yena ungamthatha umfanele ngedwala kodwa unamandla wokuguhuza amadwala. Uyabaguhuza ekseni, uyabaguhuza ekseni, uyabaguhuza, uyabawisa. Shaya makhelwane uthi uyabawisa. Amfundele 1 Corinthians chapter number 10. Bekezelele bazanaso ngesuka. Esimfundisa cela ungibekele ichain ezombopha. Animfundele bazana. Chapter 10 umthathe nje u3 no4. Bonke badla kudla kunye. Bonke banatha sinapho sinye samoya. Ngobe banatha edwaleni lamoya lelabalandzele. Yebo lelo dwala linguKristu. Ayikho singisa.
Sithandazelana ke khona esibona nesingisi 1 Corinthians chapter 10 verse 3 and 4. And all of them ate the same spiritual food. And all of them drank the same spiritual drink. For they were drinking from a spiritual rock which followed them. And the rock was Christ. Oh, hallelujah. Kunento nje kancane mase sivala amehlo. Kunento encane nje khona. Oh Jesu, oh wama bandla. Jesu, singasho so Jesu amaba kunente khona la Jesu. He's here. I don't know about you. Kodwa lo esize naye othe uyababili bebathathu behlangana ngenxa yegama lami ngizoba khona ukhona
Nikolele ushushu ayinendoda ekhona la kunalento bafethu nikolele ningakhathali kunalento ethi laphika few minutes. Hlale phansi. God is here. God is here. Hallelujah. Now, ngingafuni ukuthi ngicela ningibambele futhi ningakhathali ngawe. Ningakhathali. Hallelujah. Just ngibambe nje. Few minutes after. Hallelujah. Nani ningakhathali. Yeah, right. Right, bazalwane. iGibhithe ngifunde ukuthi lalinezithixo. Hallelujah. Ngulabula shikwema eGibhithe akuneti ikoleri aronishikwema kufana na Gibhithe. Ba India na ba China shiko mara kuya history ya Bible abantu abaneshikwema khona leshikwema abantu eGibhithe abantu baseGibhithe. And yonke into eGibhithe yayinesithixo, yayinonkulunkulu.
amanzi bekanesithixo njengomphostoli bekakhuluma ngamanzi amanzi eGibhithe bekanesithixo bazi ukuthi lesi isithixo samanzi njengomfundisi bekakhuluma ngento yokuthi izwe alizali emakabunyumba eGibhithe bebazi ukuthi yonke into ezalwayo yinishikwembu shakho inesithixo sakhona uma babona nje izilwane ezingazali nabantu abangazali bebaya banesithixo abasiphahlayo. Haleluya. Ilanga njengoba ulibona liphuma kwakunesithixo abasiphahlayo for ilanga nemvula nemithi ngesixhosa bathi amayeza emiri kunishikwembu isithixo esiphahlwayo esaziwayo ukuthi lesi sibanika imithi yokulapha izifo. Now there is about over 10 gods engambe ngathi mangenza nje i-research yami ngahlangana nazo nawe homework yakho kodwa ngikho kakhulu kuzo zonke. I will just choose I've chosen 5 gods uma wenza i-research. Now kunesithixo sokuqala esasikhona eGibhithe engifuna ukukhuluma ngaso bebasibiza ukuthi Happy. Can we say happy? Now isithixo sesibili esasikhona engifuna ukukhuluma ngaso uHeket. Can we say Heket? Nje kodwa silenga zalwa ayingeheket. All right. Isithixo sesithathu engifuna ukukhuluma ngaso esasikhonzwa eGibhithe uGeb. Can we say Geb? Yeah, G-E-B. Then number 4 engimkhethile engifuna ukukhuluma ngaye isithixo esasibizwa ukuthi uIsis. Can we say Isis? Engakusemiya hansi Isis. Then isithixo sika number 5 engizoma kuso Ra. Can we say Ra? Labona sakumko. Number 1 tema. No, monga phansi ngemkhumbule. Bani? Happy. Heket. Geb. Isis. Ra. Athi beleng mawonga. Now, Happy basically when you make a research kuthiwa he was God of the Nile. Sorry. God of the Nile or the river Nile. Wonke amanzi eGibhithe bebakholelwa ukuthi avikelwa asupplylwa uHappy. In other words, uma amanzi aseGibhithe angabheda bebangayi kwesinye isithixo bayosiphahla baphahla uHappy. Hayi misikhola ukusemanditwa kundiyakwini. All right. uHeket uma wenza research ebenenhloko yesiqoqo isixhosa noma isiZulu bathi iselesele. Ane now uHeket ebebekholelwa ukuthi is a god of fertility. Yonke into ezalayo ezalisayo bebakholelwa ukuthi yilesithixo mabasiphahlile senza ukuthi izinto ezingazali zijike zizale. uGeb, when you make a research, ebe uNkulunkulu, God of the earth, uNkulunkulu of soil. Sonke isihlabathi saseGibhithe bebakholelwa ukuthi sivikelwa ulo baba onguGeb. Siyabuya. uIsis uNkulunkulu, God of medicine. Can we say God of medicine? I speak the foot God of medicine. Yeah. Then Ra uNkulunkulu welanga is a sun God. Now nginento bazalwane ekseni eyithi emoyeni wami bafundisi bami ayikho into esemhlabeni
engeke itestwe, engeke izamazamiswe. Nginalento futhi emoyeni wami ekuseni ukuthi sisesikhathini la yonke into ekeyama yathi yona impendulo ebantwini, sisesikhathini la izawushaykhwa, izawutestwa. So bonke abantu ngisho nalo ongathi mina nginogobela wami uyena owenza izinto zami ziphumelele, nithi mina we are in a season of shaking, we are in a season of testing la kumele kubonakale khona ukuthi udemaniki kubani oyinkunzi sekhona enkonzweni. Nginalento ke bazalwane bami engicabangayo engikholelwa kuyo ukuthi one of the reason apostolic eyenze uMoses uNkulunkulu embiza athi uMoses ngine interest yokuthi mangiyovela phambi kukaFaro onguNkulunkulu waseGibhithe, uthi uMoses ngiyazizwa zonke izinto kodwa i-interest enginayo ukuthi ngiyothi ngithunywe ubani. It is because uMoses wayeyazi into yaseGibhithe ukuthi eGibhithe amanzi asenayile anohappy, and futhi number 2 into ezizalisayo zaseGibhithe zinoheted, nomhlabathi waseGibhithe unogebhu oyisithiko, na yonke imithi yaseGibhithe ino ISIS, nelanga laseGibhithe linora. So uMoses bekafuna ukwazi ukuba ngithunywa ubani, ngoba uFaro uyabazi bonke onkulunkulu baseGibhithe, but ngifuna igama. Tshela umakhelwane uthi sifuna igama ekuseni. Ngathi lesonto likahamba na. Tshela umakhelwane uthi sifuna igama ekuseni. Ebazalwane ngathi bashumayela ngithi bakhona uNkulunkulu bamanzi, abalawuli amanzi, bakhona uNkulunkulu bokuzalisa, bakhona uNkulunkulu bemithi, ngoba kunabantu abathemba imithi, abathemba impande. Hallelujah. But we need a name namhlanje ekuseni elizochallenge alabashataya. Sithi igama ekuseni elizomelana nabo bonke onkulunkulu. Ngiwabonile amagama ahlonishwayo kodwa ngizomemezela ekuseni libongwe ngabantu, libongwe zingelosi, alikho emhlabeni elinjengelakhe. Bekezelele ngazalwa njalo makhelwane uthaliko. Fundiswa uMoses uNkulunkulu wakhe noNkulunkulu uyamangaza makanika uMoses igama. Apostoli uNkulunkulu akanika uMoses igama elilodwa elizothi makalikhuluma kuFaro, uFaro vele athi uNkulunkulu wabo uphelele lapho, kodwa wavele wamnikeza igama wathi hamba umtshela ukuthi I am. Memeza uthi I am. Leli gama I am, that I am likazi ukuthi I can be what I want to be. I can be what I want to be. Take me in the fire, I become the consuming fire. Take me in the water, I am the living water. I am the bread of life. I am. I am that I am. Ngathi kashumayele ekuseni uNkulunkulu wavele wanika uMoses igama elingapheli, ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ongavinjelwa. Mawuthi umbonile egodini uyajika uNkulunkulu entabeni. Wake wakhuluma kuJehoshaphat wathi God of the mountain is God of the valley. Akunandaba ukuthi uhlangana nani, kodwa uhamba no I am that I am. Uma bakuthanda
Hallelujah. He becomes God. Hallelujah. He becomes God. Even in the fire, I am that I am. We are angazi ukuthi ngayimemezela lesizini ngiyakholela ukuthi uPostoli makathandaza uNkulunkulu ebefuna ukuthi asi-align nalesizini ngoba maningi amagama maningi namadwala sanibona bazalwana abantu abaziseke ngawo. Hallelujah. Kodwa ngizomemezela ekuseni ukuba noma bangathi ayafana kodwa umbhalo sufundile idwala lethu alifani nedwala labo athi ngezitha zethu ziyakwazi lokho kunabathakathi. Haleluya. Lonyaka ungakapheli bazovuma ngemilomo yabo bathi uNkulunkulu kaIsrayeli akafani. Ngizomemezela eshabalala ukuthi kunabantu abalwa nawe ngamanzi, kunabantu abalwa nawe. Haleluya. Balwa nawe ngamandla wabanye uNkulunkulu kodwa ngizomemezela ukuba uNkulunkulu kaIsrayeli akafani namanye amadwala. Hallelujah. He's the rock of ages. Ablashataya ulidwale lanatshwa abakayo kodwa lajika laba yigumbi lebandla ababethembayo atohlabelelayo liyabasebenzela abalikholwayo. Angazi ukuthi uthembele ekuseni kodwa ngizomemezela ukuba awafani namadwala. Abamakhelwane love mbambe love uthi awafani namadwala. Mele siqaqise ekuseni ngoba kunalabo ahlangene khona bathi sizomthola asaye ekhaya kodwa ngizomemezela ukuba mabazi labo ahlangene khona ukuba idwala lethu alifani nelabo idwala unamasaya nanoma bangathi ayafana kodwa elabo idwala uma walivalela namanye amadwala kusala yona limile ngenyawo. Bake balithatha balifaka ethempelini likaDagona bavalelwa balinganiswa. Lithi mabafike ekuseni ngizoprofetha ekuseni ukuba bafike ekhaya oDagona bayolala nesiso ngoba owaka-Israyeli akalinganiswa atohlabelelayo wehlukile akalinganiswa. Ashaye makhelwane umnika high five uthi wehlukile akalinganiswa. Unaletho nombhalo esifundile iculo lika Moses aliculayo at the end of his ministry. Mama wenza i-research wake wawacula uMoses imfundisa amaculo kunaleli alicula nosesi wakhe uMiriam. Haleluya. Kodwa lelo walicula ayedwa ngoba abantu abahlangane nedwala abadingi ukulekelelwa abantu kodwa kudinga babe nesabhulo sabo ukuba bahlangana nani. Ingakho ahlabelela uMoses athelethi idwala alifani nelabo idwala ngoba uMoses wake wahlangana nedwala walithola ledwala liphilile wake wangena phakathi kwalo. uNkulunkulu wathi abafuna ukubona abamboni bangangenanga njengoba usibona sinjena sibuya phakathi
kwalo, siphila phakathi kwalo, sihamba phakathi kwalo, sishumayela phakathi kwalo, sithandaza phakathi kwalo. He sings this song ngoba kunamaculo ongawacula nabantu bese kunamaculo odinga ukuwacula uwedwa ngenxa ye-experience, ngenxa ye-encounter. Ngiyathandaza ekuseni ungayekhaya ungahlangananga naleli dwala ngoba bakhona abahlabelela ngalo kodwa bangangenanga, bakhona hayaya abathandazayo kulo kodwa banabudlelwano naleli dwala. Engathi ngabebezele ekuseni ithi Jesu ulidwala ehlane, Jesu ulidwala elimileyo. Noma ngabe nethuya abantu abayizwayo lento, noma ngabe noyedwa oyizwayo athi mfundisi uvelaphi, nami ngeke ngahlangana nedwala. Angazi ukuthi bake bakuzama yini, bakuzama ngemithi yabathakathi, kwabuye kwavuma bona bathi uyathakatha, wonke umuntu othi uyathakatha, uloke wakuzama wahluleka. Ngizomemezela ukuba awafani la madwala. Connection. I didn't a few minutes. Now, uthi uMoses nakacula leli gqomo uthi dwala lingafani dwala le esathi izitha zethu. Second, athi izitha zethu ziyakwazi lokho. uMoses bekazi ukuthi eGibhithe kunamadwala, in other words kunezithixo. Now uNkulunkulu mfundisi nayilento uvamile ukuthi athi let my people go. Yena lo athi let my people go, aphinde aye kulo omele athi let go, enze inhliziyo yakhe ibe likhulu. Angazi ukuthi kuyezwakala. Kuyenzeka uNkulunkulu athi be delivered, aphinde aye kuye lo obambe izinto zakho, aqinise inhliziyo yakhe. Izengazwa omunye akhuluma athi uma ilanga lizokhanya athi kuba mnyama kakhulu, kodwa abaziyo ukuthi kuzokhanya bayazi ukuthi kumele kube mnyama kakhulu. So uNkulunkulu wenze ngabo ukuba yena lo omele akhulule abantwana baka-Israyeli makaqinise kakhulu ukuze abantu bazi ukuba amadwala awafani. Ngizomemezela ekuseni ukuba mawuzwa kumnyama kakhulu uJehova usemsebenzini uyakazisa isekelo zaboNkulunkulu. Uma ubona ngathi akunandlela, indlela izoba khona. Usanyakazisa babo makhelwane uthi unyakazisa isekelo. Can I prove this? So, lithi iBhayibheli ulo Matthew simfundile lithi akekho longena endlini yesikhwaka ese athathe into yakhe angaqalanga. Akunantambo la engasebenzi, intambo engasebenzi. Hey my God, akho ntambo la engasebenzi. Hayiwa, engathi kunento ezawenzeka. Tshela umakhelwane ukuthi engathi kunento ezawenzeka. Hayi shesani funa uva. Oh amalanga awona amalanga wethembekile uJesu. Phamsa amanza amalanga wethembekile uJesu.
uJesu uyinkosi uyiprince yamadimoni. Bese uJesu athi niyangimangaza, awukho umbuso ongema uvukelana wona. Bese ethi uJesu akekho ongangena endlini yesiqhwaga athathe into yakhe kwisiqhwaga angakalanga wabopha isiqhwaga. Do you understand that? uJesu bekazama ukuthi uSathane akamkhiphi uSathane. Uzama ukuthi uJesu lento eniyenzayo, I am challenging the strong man because I am a strong man. Can you remember uJesu? uJesu is a strong man. As long into yakho isekini yesiqhwaga akwazi ukuyithatha ungabophani isiqhwaga. Ngizomemezela ekuseni uJesu isiqhwaga uzodila neziqhwaga. Every giant that is standing in your life iyaboshwa inyawo, iyaboshwa nezandla. Ngiyaprofetha ekuseni siyabopha umopha nezandla kuthatha shanda kaya. Ngizoprofetha ekuseni kunezinto zethu ezabanjwa yiqhwaga, kodwa namhlanje ekuseni kunedwala elizobopha amanye amadwala. Ngizoprofetha ekuseni umsebenzi wakho, impumelelo yakho iyatholakala, kodwa siqala ngesiqhwaga. Bakumakhelwane uthi siyaboshwa isiqhwaga. Ayibona nizwe konzweni bemeza uthi siyaboshwa isiqhwaga. uJesu isiqhwaga. Hallelujah. Now asibuyele kule ndaba kaMoses. Uthi uMoses izitha zethu ziyakwazi. In other words, abathakathi baseGibhithe bayakwazi ukuba onkulunkulu babo abanawo amandla. uNkulunkulu nakenza inhliziyo kaFaro ibe lukhulu, bekenzela uzobopha inyawo zeyiqhwaga nezandla zeyiqhwaga. Wehludikhoyo wathi Moses ambotshela uFaro uthi ngizwile, ngibonile, manje ngihlile. Izoprofetha ekuseni yehlile le ndoda ihamba ngeenyawo ibopha wonke amandla obumnyama, ibopha wonke amadwala. Njengomakhelwane uthi yehlile le ndoda ufuna ukusukuma. Njengomakhelwane uthi lehlile le ndwala. Funa basuke la. Remember I said uHabi ebe uNkulunkulu weRiver Nile. Make hlile udikhoyo. uHabi wahluleka ulamashada ukuvikela the River Nile. Wathi uNkulunkulu Moses uphethe esandleni wathi wathi stretch your rod. Nalelani bathi baseBethesda, this is a season of stretching the rod. Abese neyintonga zabo nathi sizojikijela zethu. Tshela umakhelwane ukuthi sizojikijela ulabashada. Bababonsa intonga nathi sibonsa intonga. Kude maningi eyakaJehova iwumagwinya zonke. Ufikile uJehova ugwile imithi yabathakathi, ugwile imithi yabogobela. Alabashada kabaya. Lithi iBhayibheli amanzi ashintsha eRiver Nile aba yini? Igazi.
seka-challenja uhambe umkhombe ekhanda athi ayeye Sathane, ngizomemezela namhlanje ngithi ayeye Sathane. If you are the protector of the river Nile, akukuphule legazi libe amanzi, ngoba wehlile uJehova ushintsha amanzi abe igazi. Hlushwa isikhathi sabo. Lithi from there uNkulunkulu waphinde wathi Moses, the same road awubuyele in the river Nile. Lithi iBhayibheli kwaphuma amaselesele, kwaba yiqoqo emafrijini, kwaba yiqoqo emawardrobeni, kwaba amaqoqo emabhodweni. Kanti uNkulunkulu waka-Israyeli ufunana noHeket. Ngizomemezela namhlanje uJehova uchalenja wonke amadimoni, uchalenja wonke osatanist. Arabakatakapaya, urabashatakapaya, yeshatikoya, ularabashata. Baba, kunento yabakhona la ngifuna ukusuka. Lithi iBhayibheli makuba neziqoqo kwavela abathakathi, khumbula uthi uMoses nezitha zethu ziyakwazi lokho. Lithi iBhayibheli bavela abathakashana bathi nathi singakwenza lokho. Siphile esikhathini uSathana nama-agent wakhe unaney'nceku zakhe ezikwazi ukulingisa, kodwa cuthe manikiniki isikhathi sokuhlukanisa. Alabasanta, lithi iBhayibheli labathakathi laba instead yokususa iziqoqo nabo benza iziqoqo zamultiplayeka kwadwala iziqoqo, ngoba makafikile imithi yabathakathi iyahlanya. Makafikile uJehova imithi yabogobela ishayana yona. Asikhulu uyabopha, uyabona njalo ubopha ubani waphi, ubopha noHeket. Uphi lo bopha? Yebo, hayi mfundisi ngihamba nawe manje. My God, tshela umakhelwane uthi iyaboshwa lento namhlanje. Hayi bazalwane, yazi noma ngaba nathuya abantu abayizwa thana iyaboshwa lento namhlanje. Akekho ozophunyuka ku-Elisha uje uzomvimba ngenkemba. Namhlanje ekuseni onke abathakathi bayaboshwa ngoba bakafikile. Tshela umakhelwane uthi bayaboshwa. Awusonile baba, anginthulisaka. Sanibonani. No. Another miracle that happened. Lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu wathi kuMoses akushaye uthuli. Lithi iBhayibheli wathatha wathi nakashaya umhlabathi kwavuka inina idust. Sanibonani. Kanti sekehlile uchallenja lo uNkulunkulu womhlabathi. Sanibonani bazalwane bami. Lithi abathakathi basondela bathi nathi singakwenza lokho. Ngiyabezwa bakhuluma kashabalala bathi nathi singakwenza lokho. Kanti makehlile uDikhoyo uyababopha. Ayibopha baba, uyababopha uThixo. Lithi iBhayibheli mabazala abathakathi lithi bahluleka baze bamemeza bathi kunomuno kaJehova. Ngiyabezwa laba balwa nawe bahamba batshelana bathi kunomuno kaJehova kule yamshado, kule labhizinisi, kule sahla. Tshela umakhelwane uthi ziyaboshwa lezi zinto namhlanje. Wavele kwambopha-ke. Bona remember ngithe ubani u-ISIS. Yabazalwane, nithi mina yonke into itawuthestwa. uNkulunkulu
wavele wathi Moses akuthatha umlotha uphonse phezulu ithi makawuphonsa la uwela khona kwaba amathumba adala ilonda kanti uJehova uchallenge uIsaac uNkulunkulu wanakhathi ngizomemezela ukuba bazokhuluma bathi inyanga enkulu ikhona la igama layo nguJesu. Hayibo awunyakazisha umakhelwane uthi iyaboshwa lento namhlanje. Yazi ngifuna ukusuka la le abakusabisa ngayo abatshela ukuthi libambe lingashoni. Umzwi thana iyaboshwa namhlanje. Le abakubambisa ngayo laka iyaboshwa namhlanje. Ukuthi esolilanga lokuluka magakhona akunyama atohlabelelayo Jesu langa lophefumulo athi awukhona akumnyama. Yasuka ulinda lithi iBhayibheli kwenzeka lithi kwaba neload tshela umakhelwane ukuthi kwaba neload shedding yaqala eGibhithe tshela umakhelwane. Hey Miss Con load shedding yaqala kubazalwane impostoli lithi iBhayibheli for 3 days kwaba mnyama eGibhithe. Lithi mnyama bakhona kufana nelibhaki ongalimbatha kodwa lithi iBhayibheli makumnyama eGibhithe kodwa eGosheni kwakukhanya. Memeza uthi eGosheni lelelani abazalwane sinabantu baseGosheni bayakhala abangapha kodwa baseGosheni bayakhanyiswa. Memeza uthi bayakhanyiswa. Lithi for 3 days abamnyama. Mbuzo makumnyama bekwenzekani baba? Bekuboshwa lesithixo ogama laso Ura wahluleka kule 3 days ukukhanya. Ngizomemezela bazohluleka ase banade namakhandlela bahluleke ngoba yena uma ngekho kuba mnyama. Awenze so siyafana thana kuyaboshwa ngegama likaJesu. Thana wonke amadwala ayaboshwa namhlanje. Ngifuna ukuvala zonke lezitho abamelana nami ngazo ziyaboshwa ngegama likaJesu. Kumele bafakaze ukuba idwala lethu alifani nedwala labo. Izitha zethu haleluya ziyakwazi before unyaka uphele mabafakaze ukuba idwala lethu alifani nedwala labo. Masithi izandla uya uthi uPaul lasivala khona uthi umpostoli uPaul uthi uPaul badla uthi number 1 babhabhatiswa ulamahayanda uyanekeshiyana uthi babhabhatiswa phansi kwefu. Athi number 2 badla ukudla kukamoya. Athi number 3 baphuza nokuphuza kukamoya. Alamashata kaya athi yena lelo dwala shayi makhelwane uthi lelo dwala athi lelo dwala elalibalandela ehlane awufundisi ledwala liyalandelana. Leli dwala linenyawo leli dwala linezandla uthi lelo dwala elalihamba nabo
uJesu izomemezela, uJesu lithwala alabashakataya, lelithwala liyawaveza amazwi, lelithwala ulabashakataya siyazifihla kulo, lelithwala siyakha phezu kwalo, lelithwala liyigumbi lebandla. Ubani lelithwala is Jesus Christ of Nazareth. Sizomemezela ekuseni, susana amehlo enu kulamadwala, kodwa lift up your eyes. Athi umbhalo wencwadi yamaHebheru, looking unto Jesus, the author and the finisher. We know our author, we know our finisher, we know our alpha, we know our omega. It's Jesus, the Jesus. Mfuna shout kayi-3 sithi Jesus, sithi Jesus, sithi Jesus. Masifike egcineni ushaya izandla uthandaze kakhulu. Are you ready? Are you ready? Mfuna lento siyenze prophetically, ngoba uthi ohlabelelayo liphakanyisiwe emhlabeni nasezulwini. Haleluya. Njengoba sithi Jesu, amehlo abantu ayaguquka manje, abona lelithwala, abona lo Jesu owayebalandela ehlane. Paul uthini na? Now I understand. uNkulunkulu athi Moses, thatha induku yakho bese ulishaya idwala. Bekanga understand uMoses ukuthi uyaprofeta makashaya ledwala. Beka profeta ukuba 2000 years to come izashaywa, and mayishaywa kuzophuma igazi, kuzophuma namanzi. uJesu lidwala. uMoses makangena edwaleni bekangena kuJesu. uMoses makashaya idwala bekashaya uJesu. Bekaprofeta ukuba akunampilo. Uthi umpostoli amanzi amele impilo. Na uma bamshaya kuphuma amanzi bekumemezela impilo. Ulala bashata Jesu lidwala. Let's go shout that there's something that will happen. There's something that will happen. Ngiyakholelwa kulento engishoyo. Angazi wena, but I believe in what you are going to shout this morning. Can you close your eyes?